ngamakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo baphulaphuli bamameli babukeli bayo i-channel nabalandeli futhi bayo i-channel kadokotela Mshayi wabo abashayi. Kusakhona ke futhi udokotela ngisathi mina Mshayiwezitha ofumaneka kwindawo yase-Eastern Cape eqonce sezansi kwindawo yasedolofiyeni. Kade ngitsho bagogo ngitshade ngitsho madoda ngikade ngitsho makhehleka nani makhasikazi zalukazi nani bogogo ngiyathi bhanga mnyama ngithi mina uvela khanye ngithi Xhosa icamaku kusizwe samaXhosa kusizwe sama-Afrika. Baba ngazo zozibini ke kubo bonke ababukeleyo ngayo le TV nawo namuhla. La ngikhona ke ngiphansi ezansi la ngikhona ngigoqa khona izinto la ngigila khona imikhuba ubusuku nemini ubusuku namalanga la ngixazulula khona inkinga zabantu ngokwahlukahlukana. Namuhla ngisekuthinini ngithi ma-Eastern Cape amahle bomama notata tamkhulu nomakhulu bobhuti nani bosisi kodwa ngingcale kakhulu kabi kube laphi bendabuko noma kumagqirha ase-Eastern Cape. Nkosi yami alukho ngiza nalo nami alukho ondiza nalo alukho kodwa ngikhuluma ngosekuthinini mina. Aniqapheleni lo awukwazi ukuthi ungumelaphi wendabuko noma uligqirha lesintu noma ulichwele lesintu uhanjelwe ngumuntu esigodlweni. Awukwazi ukuthi umelaphi umuntu afele esigodlweni sakho. Ikhombisani lokho? Ukhombisa ukuthi wena uqinanga enough. Ukhombisa ukuthi wena kukhona la usele khona kanti monke emelaphi wesintu ufuna kube neziqu eziphelele zakukwelapha noma ukunyanga noma ukuphilisa. Mina ngiyalikhuza ndithi ngiyandivusa emaqandeni bhidibha sophani nagini. Inkinga yes. Waqala wena uthi ungumelaphi uthi ungena endumbeni yakho uyashaya kuyophuka. Hawu kanjani? Ungena endumbeni yakho uyakushaya ikhanda uyabo uyaquleka ubheleke sona sibhedlele esigodlweni sakho. Khombisa ukuthi wena untengentenge. Wena untengentenge. Lelizwe lankenenkene leli. Kufafayo la, kuyafayo. Yangizwa ngithini? Bengilapho ke ngimina ngisithi ngiyanicebisa vukani emaqandeni kusile. Intake evukanga vidliwa zizagweba. Usana lungakhaliyo lifele embelekweni. Yangizwa ngithini? Ngikhombise ngijule kuni ke belapha bendabuko bayo Eastern Cape namagqirha ala ekhaya Eastern Cape. Ngithi vukani emaqandeni. Mawufuna ucebisa, mawufuna ingcebiso, mawufuna ulwazi olujulileyo kabanzi. Ukhona umshayi, indoda endala, umfana. Kodwa ulwazi lujulile lukhona liyaziwa. Impande iphethwe ngqo. Ngithi mina qamza nkukhu namatshwele, impande ezubuthi zababa ziyashuqisa. Mangikhuluma kanjalo ngikhuluma ngiqinisele mina ngivela khashana ngibuya khashana. KwekwesiZulu phansi ezansi ngendawo yakho kwamhlaba uyalingana ngiphethe imanti mina ngiphethe umuthi othi thi ophilayo nawe ungazozibonela. La inamba yami ngohlukanayo mangifuna ithi 067 94 69 570. Ngeke kuhlale kunje futhi ngisatsho ngithi ngeke kuhlale kunje. #ayikho inkomo yokuthona. Siyabingelela, siyabulisa. Bye bye. Ibe nosuku.